What's up everybody, to Chidi Chavitara _squad_B. Ngithanda ukuthela la Diana la Dula. Asame sobabona. Bengithi ngiyababona makababona kalusibona khona ifomi. Ngicela mangithi uze nithi nenye. Uze igushi. Wena ubuyi bakho ilobo ngathi siqabeki. Umuntu ngathi isithende sentsha. Nawu namanga bheka umsebenzi. UJohn Vuligate awuna Masisha ngisho after 9. Baba khona uyatholela umama khona egcini. Umzali mina ngizokuphiksata. Yazwa ingiso njena vele mangibona abantwana abaphoqa abazali. ngitesla. Wena sisi uyilove brown. Ubuhide man. Ekasibana le style esisho sinyanyisayo sokungafasi izinja phela sisana no Rex. Kuchabi abantu abachaba abantu abanamabele abami kahle. Wena lo mzimba wekangaroo. Awusimele. Bheka ngiyakuthula angaqedi. Akhulumi yena khuluma insila. Bona ke uNkulunkulu mabathi ubumnyama. Ngebody count engathenga iMaybach. Bheka asikho. Bakhuluma ngokuchester ngisaphinda futhi. Abafana abachestayo bale ku Manchester babhizi bayagalavante ekhasi bazoshoyela amasiko. Like K1 since from day one since in day one asizidela amabhona sibhemine Taiwan bathi kuyaziwa kuliwa le mali mayikhona iyadliwa mongasazi can check us kuzazima beka angifaka ngamazaza labantwana bathi ngiyabachaza beba Uber Eats kafika utaxi lot hayi makayazi so bashayela iPort bese babiza iBolt ivale la